Uyabona-ke uma sengiphethe lo nanku kade ngiyocebula ehlathini. Uma sengiphethe lo muthi ngisuke sengizohluthile ilonda, kusuke ngingazili kuzoyithinta, ngisuke ngizoyihluthula. Noma ngabe isilonda esingapholi bathe sikashukela, noma ngabe usosayini kuyonqamula umlenze, uma usungithintile wangishuthela wangikhombisa isilonda sikuphethe, wathi angikulaphele sona, ngizokulaphela sona. Ngizokubiza uze kumina ngisilaphe ngisiqede. Iy'nsuku engizokunikeza zona ngizokunikeza u7 days ngomehluko, ngikuedela u7 days ngokusiqeda. Umuntu othi mina nginesilonda angeke ngize ngikucharge, umthetho womuthi-ke siyawazi, umuthi uyakhanyisela kuba kuwena ukuthi uphatha u100 noma uphatha u10 rand noma uphatha u20, kodwa ngikucharge, ngizokwenzela nje. Kufana nomuntu ogula ngekhanda. Abantu abagula amakhanda akuzona izifo esingathi masilapha sithi sizoyicharger umuntu megula ngekhanda, ngikume ekhanda ngithi mina ngoba ugulela umuntu fika nento engaka sengizoma kwena emqaleni. Izifo ezibucayi kakhulu lezo ezabantu abagula ngekhanda. Ukugula ngekhanda kusiyona into elula, into enzima kakhulu, futhi uma ugula ngekhanda ufana nomuntu efile kodwa ephila. Manje kubalekile ukuthi uma uzofika kumina ngithi ngizokusiza, kodwa ngeke ngize ngikucharge. Umlethe ngikunikeza izinsuku ezu7, uma ngibona umehluko ngiqhubeke nawo 7 days wokugcina ukuthi umuntu wakhe alunge, bese ngithi mthatha umuntu wakho. Kodwa ngesizathu sokuthi uma ufika umthetho uthi uma uzosebenzisa umuthi noma uthatha umuthi uyawukhanyisela, kufanele kube khona ozokuphatha ozofika ukubeka emsamo, noma ngabe u100 noma ngabe u20, kodwa makuyinto eyimali ezofika ikhanyise usuqedile.